La umakweyama lo eh uthi nje undodakazi wakhe ahlale nje la emzini wakhe. Ngoba phela manje kuye kube khona isimo sokuthi uyaba kuphele wona amakhukhu kodwa nje aze abe nalo ukhukhu lokuthi nje sithi masifika sabalingane sifike sihlale sinake. Ngalowo mazwi nje nami ngisuka nokubonga ngibonga isibindi sendodakazi yethu nakuba umkhwenyana engasekho kodwa wasimela saba kwaNgcobo wahlala kakhulu. Sithi nje uNkulunkulu engathi ubengamupha amandla konke akufisayo kuqhubeke kuye phambili ngoba akazange abasidumaze. Ukwenze konke kwaba kuhle nakuthina nasemzini asikaze sizwe lutho ngaye. Namhlanje nje naye akajabule nje athole athole nje into ephuma koma wakhe bathi njengendodakazi naye akahambe ephethe ikhaya.